Manita sekamadodeni wona yathanda yini Israyeli. Manita sekamadodeni. Ukuvalo ngokwanda kwezibalo sababulewe izikhukhula eNingizimu Afrika. Ngaza kwethu ke ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ke umfezelo uNtuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Ngiphinde nikhompoze ukuthi mhlawumbe ukuthi usemusha wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngaza kwethu ukusubscribe ke kumahala awukhokhi lutho lapha usukwenzela ukuthi nje mangabe sifaka ivideo ube ngomunye wabantu abaphambili ukuyibona lapha na ivideo. Ngaza kwethu ke kungenzeka sandi isibalo sabashona ekuhlasela ke izikhukhula esezihlasela eMagethi ePort Shepstone ngesonto uNtambama. Lokhu kudalwe ukukhulumela amasipala uMnumzane Francis Zama ngesikhathi ke ekhuluma nabezindaba ukuyisolezwe malana nomshopho bavelele ke kule ndawo. Uthe kwamanje ke bahlala abantu abangaqinisekisa ukuthi bashonele ngenxa yezikhukhula. Chaza ukuthi bazobheka ukuthi izimoto ezivaleleke ngaphansi kwelela bloho bezinabantu yini noma cha. Uma kwenzeka ukuthi ke bezinabantu kuyacaca ukuthi sizokwanda isibalo sabantu ke abadlule emhlabeni bakule ndawo ngenxa yezikhukhula. Ukhala kakhulu ke ngomonakalo othe umkhulu odwale izikhukhula. Uveza ukuthi umonakalo ke okwamanje abakwazi ukuthi ke bangalinganisela emalini engakanani. Ukhala ukuthi ke nangokukhahlamezeka kweqalasizinda wathi le ndawo ithanda kakhulu izivakashi. Uthe ke ukukhahlameza kwayo ngalolu hlobo kungaphazamisa kakhulu ezokuvakasha udala nokuthi nezikhungo eziphehla amanzi zikhahlamezekile. Uveza ukuthi ke abezimo eziphuthumayo bamatasa bekuyona le ndawo okhulumela umnyango wezokubusa nokubambisana kwezindaba zomdabu uMnumzane Sibonise Mngadi uthe bathuma ithimba lezenhlalakahle ukuze liqaphe ngelokhozi okuqhubeka ngemuva kwezikhukhula. Ngaphandle kwaseMagethi izikhukhula kuvela ukuthi zidala umonakalo nakwezinye izindawo esogwini oluseningizimu kubala Mgababa noMzinto. Amalungu omphakathi aseMzinto akhahlamezekile abalise ngokuthi izindlu zawo ziwe phansi. Umnumzane Zakhele Sibisi uthi akazi ukuthi ke uzothathana ahlanganise nani ukuze aqale phansi akhe umuzi wakhe owamagumbi amane odileke kuhlasela izikhukhula. Inzima kakhulu ke lento esehlasele yena nabantwana bakhe. Kuyimanje kabazi ukuthi nokuthi ke bazolala phi ngoba kusele indawo yokulala. Elinye ilungu lomphakathi la khona eMzinto uNkosazana Sinegugu Makhanya lithe abazi ukuthi ke bazolala phi njengoba izikhukhula zicekile phansi indawo ebekade behlala kuyo. Ngaza kwethu izona indaba ezihamba phambili esizibona lapha nezinkundleni zokuxhumana. Abanye bazibona bukhoma lapha ngaza kwethu, abanye bazibona kuma television lapha ke indaba zekhukhula esezikhahlamize kakhulu lapha nendawo ezabantu nje abahlala khona. Abanye sibonela ukuthi bahambele imphefumulo, abanye bahanjelwe izihlobo zabo, abanye bahanjelwe izindlu zokulala. Kuningi kakhulu bafethu okwenzekile lapha ke ngenxa yazo ikhukhula. Ngaza kwethu ngiyathemba niphephile la nikhona qhubeke njalo niphephe nakulezi khukhula lezi. Ningakhohlwa ukusubscribe. Sengiphuma kanjalo ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo. Niziphatha kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.